Khumbula kulonde uphile uphusha uphumelele. Lona pastor lo uyachaza amaphupho. Namba yabisebenza ngoba uyimember. If you are not a member, please don't call me. Inamba izosebenza kusongo 9 to 5 ntambama kuphela from Monday to Friday kuphela. On WhatsApp. Never WhatsApp me. Bazo kwamanda amen. Ngicela ukubuza kuchaza iphupho. Ubelethe umuntu kumfana. Ubethekile umfana. Hello. Abanye bangathi ukade ubelethwe umfana noma kade ubelethwe umuntu uyafana. Uma umuntu ekubelethile umuntu ekuthekile noma uthekile noma ubelethiwe. Yabona, so that means that person is carrying you. So ngiyenzela kumupha umuntu kuba uPaul uhluma ekubelethile. Lo usho ukuthi kungenzeka impilo izobalula uphinde ube nenqubela phambili ngaphandle kokubhekana nobunzima ngenxa nje yokungenelela kaNkulunkulu empilweni yakho. Isaiah 6:4, Isaiah 4:6 verse 4. Noze niguge nginguye, yebo noze nibe izimpunga ngiyakunithwala ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshatha, yebo ngiyakunithwala nginikhulule. Deuteronomy 1 verse 31. Nasehlane lapho ubone khona ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho wakuthwala njengendoda ithwala indodana yayo endleleni yonke enihamba ngayo naze nafika kuleyo ndawo. Okay. 2. Kwesinye isikhathi uma ngaze ukuphi umuntu uPaul uhluma ekubelethile. Okungasho ukuthi ngenzeka wena uncike kulo muntu ngoba lo muntu uwusizo futhi uyakweseka emkhakheni wakho noma empilweni. Yabo, ngoba seGalatia 6 verse 2, thwalisanani imithwalo yenu. Number 3, kwabanye uma uphupha umuntu kuPaul uhluma ekubelethile, lusho ngenzeka lo muntu ubambo lwakho futhi uzothuthuka ngenxa yalo muntu. Impilo yakho izoba lula ngenxa yalo muntu. Genesis 2 verse 18. uJehova uNkulunkulu wathi akuhle kumuntu ahlale yedwa, ngizakumenzela umsizi onjengaye. Mishumel 4 verse 9. Kungcono ababili kunoyedwa ngokuba ke banomvuzo omkhulu ngomshikashika wabo. Ngokuba uma bewa omunye uyakumvusa umngane wakhe. Kanti-ke number 4, uma ungeze uphupha umuntu kungabe kuwuPaul uma uthethe kuye ngoba lusho ngenzeka usumthwalise kanzima lo muntu. Yabona, impilo yakho yenze yaba nzima. Yabo, ngoba awufuna ukwenza lonke empilweni, ufuna kube uye wenza yonke into, uye run around, uye konjalo, uye kusiza uyenze ukuthi. Yabo, siyabo ngakhohlwa ukuthi uye kwi-preschool and after care center enhle kakhulu nawo nge-South Africa laphana Hammanskraal, Arendstown. Leyo-ke leso sikhungo leso i-Spiritual Academy ekwazi bathola online www.spiritualacademy.co.za. information khona lapho. Bane preschool eqala ugrade RRR ngika grade R. Kanti-ke i-after care iqala from grade 1 to grade 12. Banama kwenziwe i-computer literacy, kwenziwe ama-codings, kwenziwe ama-robotics nokunye.
wakwayibona i-preschool enjalo thatha ingane umisela pha-ke bese yenza sure ukuthi uyazi ukuthi bavula ngo-6 ekuseni uya-5 ntambama kuya ku-6 ebusuku. Awuyeke ukuyithatha ingane kuyimise ema-creche yazokudlala ngokubumba khona. Ingane yofunda ngama-robotics, ingane yofunda ngama-coding, ingane yofunda ngama-computer at a young age isese-preschool. So ungabathinta kwinombolo it is 076 135 0426. Hambisa ingane e-Randstown, Hammanskraal, uyofunda laphayana ukuze nayo ingakhulisha hlambile. Siyabonga.